Hayi athune socela ubaba wengane azosayina kuneform ekufanele ayisayine because iprocess yinde la ingane iyagula kufanele yenziwe nama operations so ubaba wengane kufanele abe khona. Sure. Abuzwe kumzala ubaba wengane dingakala yena phela manje. Ngibone ebheka ngapha angithi ngihleli la mina. Umyeni wami uhleli ngapha esayidini ngakumina. Umama ezala ngapha. Usisi ungali. Ngibone ebheka hayibo ngicela utshatha wangathi contact dryer ekhanda lami kwangathi ikhanda liya twist angazi kwangathi kwenzakalani. Ngezwe ngivuvukala lezi indawo simakade. Ngithi mina hayi ngingakhulumi. Asukume. Uhusband. Ngithi mina hayi twacela kalibaba wengane ngisho kuyena. Asukume. Ngithi hayibo twacela kalibaba wengane. Hayi wena. Athi mina uma kwengane. Sanibingelela bonke ababukele emakhaya kwesinye isiqephu esithi ngabuyelana emendweni nihleli noLongsta ku Blaq Live TV. Namhlanje sihleli nodadewethu othi ke nami ngicela ukuzoxoxisana istory ukuthi yindaba ngabuye emendweni. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukele emakhaya uzishiya igama usho nothi uqhamuka kuphi. Ngiyanibingelela abalaleli emakhaya. Igama lami nguNobuhle ngwakagushu ngiqhamuka eMkhazini. Ekuphi eMkhazini? Kungapha moya ngakoMbumbulu. Ngothatha lo Mbumbulu Road but before ufike eMbumbulu. Oh okay Mkhazini. Yoziningi indawo ne? So namhlanje usivakashela ukuhlelo lethu before singene nje ukuthi yini le yakubuyisa emendweni. Awuqala ungixoxele ngokukhula kwakho. Uqhamuke ekhaya elinjani? Ngiqhamuka ekhaya kahlahle ngizalelwe emakhaya. Okay. Ngikhulele nje ekhaya elikholwayo because umkhulu wami ube umfundisi. Sikhule nje silezo ngane nje ezikhule zazi uNkulunkulu. Ngibese ngikhula ke ngafunda khona emakhaya amasebhulu. Obhulu okay. Yes. Abazali bebeshadile. Uma nobaba bebeshadile but ba divorce nje kusa eli ngangisamncane mayeshuma. Okay. So after ukuzwa idivorce kwashintsha indlela owabuka ngayo umshado. Yashintsha kakhulu sis. Yashintsha kakhulu because umama engixoxela ngomshado wakhe awubanga muhle nje. Awubanga muhle umshado wakhe kangangoba nami kwangenza ngafisa ngathi ngangashadi. Kodwa ke ngagcina ngishadile. Oh okay. Ubaba unayi relationship naye? Ubaba wami sasinayo but sewashona. Sewashona. Okay. So ubaba wasekhaya ke nahlangana naphi naye? Hey bandla sithando sami. May his soul rest in peace. Sahlangana esikoleni. Ngangiyofunda umatric. Khona lento ukuthi makuthiwa kunendawo ethize umatric wakho uyaphasa. Yes, kakuthiwa umatric osothukela nje uyaphasa. Okay. Thukela fair. Sahlangana khona ke nomyeni wami. It was 1994. Okay. So nahlangana khona kwawumqomo loyo noma qale nje wasesikoleni. Into ezitshothi izophelela esikoleni kwaphela amanhlangene lapha yana nisuke niqhamuka kuma different indawo. Mina ngiqhamuke eBhulwa yena wase Great Town. Oh okay. So yasiqhubeka nini ke relationship yenu? Yaqhubeka from 1994 till 2011 eshona. 2011. Yebo. Eshona. Manje ushona nisashadile noma senihlukene? Ushona sesihlukene. Kodwa ukuhlukana kwethu asidivorcanga. Okay. Asidivorca kwaba ukuthi nje ngiyamkhipha nje empilweni yami. Bathi sanga divorce. Okay. Ngabuyela ekhaya kodwa mina. Okay, before sifike lapho yena bephuma ekhaya lenjani? Naye bandlo bephuma ekhaya eliright elikholwayo uma ubaba wakhe bekamfundisi nje be right nje namanje basakholwa. Okay. Nje. Okay, so I relationship yeni yakhula ke wa propose kanjani? Like esethi phela ngeke hamba ungikhulisela umndeni wasekhaya. Wa propose khumbula ngoba sithandane ngo94 esikoleni. Ngahamba mina ngabuyela ekhaya wasala naye kuba nthweni useduze Great Town nothukela kwakheleni. So mina sengibuyele emakhaya. Angisho ngitshethe into ethi phelile phela ngoba bekuyasesikoleni. Nase ngiqhubeka nomunye umjolo wangasekhaya. Hayibo girl. So, mangiqhubeka nalomjolo
Elokhu akisho awekho namafoni ngalesa sikhathi. Siyabhala incwadi zifike mhlawumbe after 7 days. Encane. So nje mayebhala incwadi yozifika after 7 days noma ngiyiphendule yozifike ngale Abange isikhathi sidanga. Umuntu ekutshethe uyakuthanda yozulizwe after 7 days lelo suku lelo langa lelo. So nje ayike ayingibona hayi bandla serious ngithi I know angenza ubulungiswa. Walahla leli Ngishiye lo bhuti lo ngasekhaya ngithi hayi bhuti abantu kuba vele nawe nomuntu wakho fanele siyeke le. Inindu kenhle igawule ezizweni. Hayi sikhulumeke senze appointment uthi sicela sihlangane Great Town eDrobheni. Ufuna ukungintroduce kubo manje uma wakhe because ubaba wayesasebenza ngaleso sikhathi. Manje fanele ngiqala uplan ngikhanda uplan phela ngizophuma kanjani ekhaya mina ngisayingane kama. How many hours usuka la ukhona uya Great Town? 2 hours. 2 hours. 2.5 hours. Yes. Hayi nangampela fanele ngikhanda uplan manje esikoleni kuthiwa sifike nje wade senze umatric nezinto efana seyilungisa. Ngesikoleni manje. Hayi nangampela ngihamba avuma uma ngihambe ngifike eDrobheni eGreat Town sihlangane. Nihlangana la kuphi? Sihlangane la esitolo thizeni. Ngoba phela iGreat Town incanyanyana nje eyayingakabi nazo nemall ingakabi nayo nemall ngalesa sikhathi. Angitshele ukuthi hayi siyekhaya ngokhombisa uma. Lapho ngiyacabanga Nkosi yami ngimncane nje ngangimncane 94 ngangimncane. Hayi ngivume ngesihambe ke sekhaya kubo ke yafika ngintroduce nangilo mama uyambona nje ukuthi umama lo engawuthatha ushit. Yeah. Uvalo uthini emntaneni? No valo lokuthi uzothi wena ngalomncane yangaka usucabanga indaba zemjolo. Kanti Nkosi yami ubhuti abantu serious. Hayi angitshela ngenhlanhla sasilingana nangokwe age sasingashiyanga kakhulu. Hayi uma wakhona ngilindelwe la uyabona ukuthi ngilindelwe. Kuphekiwe kumnandi. Hayi uma wakhona wayelobo mama basayitwe. Afuna ungazi ukuthi background yami hayi ngimchazela ukuthi hayi mina ngikhule kanje. Hayi ke bandla hayi kube yilokho ke. Manje phela indaba izofika mase kuthiwa kuyalalwa. Athi nje umama ke uzolala la. Nosisi wami lo udadwabo kaBhuti. Okay. Athi uzolala ekamereni nontombi. Untombi igama lakhe. Okuhle lokho yabo. Yes, kodwa mina ngifuna ukulala nomntwana. Usunomuntu wena. Hayibo. Okay. Ngithi mina yanginankinga ayike silale ekamereni ke nontombi. Uzomela ngivuke ngihambe phela ngizile ukuzohlala la. Bekukuthi nje azongintroduce ngibone bangazi nami ngibazi. Hayi nangampela sithese mhlambe I think ngathatha 2 days ngahlala 2 days. Manje ngilokho ngitshontsha phela uthi hawu mfethu manje siyabukana nje. Ayike into ezokwenziwa la ngumzali. Ayike ngihambe ngibuyele ekhaya ngiphelezela ngigibelise ngibuyele ekhaya. Mangibuyele ekhaya ngimtshela uma ukuthi hayi esikoleni siqedile kanje kanti ngifihla indubo emqubeni nangitshela ubrothers ukuthi hayi kahle kahle nje obuze la uma sengimtshela ukuthi ngifuna ukwenza unkosikazi. Ngifuna ukukushada. Hawu bhuti awunayo yona intombi ngapha ngoba phela nami ngifanga ngiseshe phela ngathi ngiyafika kanti ngizozigaxelisa la. Athi naye kade ekhona usisi bengijola naye kodwa ke hayi sesihlukene. Ake nangampela ke 95 6 7 ngakhulelwa. Awukashadi. 97 angashadi. Ngakhulelwa ngo97 ingane yamentombazane. Ilapho ke kwaqala khona ingxoxo zamalobolo ke lapho ke sekuthiwa no uma angithi phela umfundisi uzalwa umfundisi ubhuti so ihlazo yonke lento fayenze ke ngeorder. So manje ekhaya kusho ukuthi wona umsebenzi wesikole ladula. Uma wayehleze ngitshela, wayehleze esho uma athi certificate asasiyolandwa yiso lesihamba ngeenyawo ezimbili. Adlala phela bamqamba certificate. Wabuya nesitifiketi esinenyawo ezimbili. Hawu ngenhlanhla ke bandla uNkulunkulu owenza umusa sagcina sishadile. So wawunjani umshado wakho? Umshado wami wawumuhle ngendlela yesimanga. Wawumuhle nje kodwa awubanga umshado omkhulu. Kwawumshado omncane. Awubanga umshado omkhulu kwaba umshado omncane uthi kuhlangana nama families sihamba sayobhala sabuya after umbhalo senza into nje encane. Okay. So wasumuva in naye wahlala naye. Ngiyohlala naye. Saqasa hlala ekhaya kubo. Saqasa hlala ekhaya kubo.
masihlala ekhaya kubo ngiyafika-ke laphayana hayi kumnandi kunjeya ngumakoti nje ngisamncane phela bayangithanda. Bese kuba nalo sisi nje obelokhu efika la ekhaya. Mangibuza kuthiwa hayi umzala. Okay. Umzala manje hawu sisi hayi noma esejwayeleke sefika-ke noma ngikhona. Ngithola umsebenzi before nje indaba zasisi. Ngithola umsebenzi ngiyosebenzela kuphi eMaritzburg. Okay. eMaritzburg vele isekhaya. Ngiyohlala ekhaya kusho ukuthi ngizobuya ngama-weekend. Hayi ngihambe ngiye emsebenzini. Ngiyabuya njalo ngoLwesihlanu, mhlambe noma ngibuye ngomgqibelo ngihambe ngoSunday. Lo sisi lo into yabanga ukuthi ngimnotice ukuthi uyena obezothi nje obevelile nje. Noma bekhona abanye ihlobo kodwa lo nje ubekhona nje. Sihlobo esivelele. Sihlobo nje sivelele nje na kushoniwe ukhona. Kwenziwani ukhona. Okay. Ukhona nje so na umjwayele yini? Angisengize ngamjwayela phela ngokuthi noma ngifikile nami uba khona nje. Sengize ngamjwayela kodwa ukumjwayela kwami angiyazi i-relationship ngazi ukuthi nje umzala. Angazi ukuthi umzala ozalwa umalume ozalwa uanti yabona umzala phela uqhamuka both sides. Uqhamuka ka-anti nakamalume. So lo angimazi noma ukamalume udadewabo kama noma uka-anti udadewabo kababa. Into kanjalo angimazi. Ngazi nje ukuthi umzala. Futhi akekho kude ukhona la eroundini. Hayi ngihambe ngiyosebenza mangibuye emsebenzini brothers lo usebenza la local khona eGreat Town wayesebenza kwa-Ellerens. Mangifika uyafika futhi lo sisi umzala lona uyangijabulela hawu squeeze yabo nje nami ziyabo sengize ngiyamjwayela yakwizizisa manje sengize ngiyamjwayela mhlambe noma nginento engizwa esifubeni sami engihlukumezayo uhambe ngiyamxoxela mhlambe mayifikile yazi khona into engayizi yabo nje amakhonto engiyibonile nje mhlambe noma ngifika phela makade ungekho ekhaya unothisa nje into encane special mangabe umuntu wesilisa ungahlali naye. Unothisa nje into encane mhlambe amakhonto oyibonayo uthi hayibo ngeke angilazi leli vest angisazi leskip yabo mhlambe ngimxoxele kanti hey ngibasela umlilo othando ngale uzoyizwa indaba. Yeah. Hayi ngiyabuza ngimahawu ma usisi lona umzala angifuni ukusho igama lakhe because usakhona. Okay. Usisi lo umzala nihlobene kanjani naye? Athuma hayi ingane kasibani engabazi phela abantu bakhona engibazi bonke ihlobo izalwa usibani lengane so nje ikhule nje la ekhaya ikhule nje bebizana ngomzala. Hayi ingane akike. Kanti ngiyadlalwa. Umzala lo ngiyahamba mina Sunday umzala salabo nkosikazi Monday to Friday. Uyaziwa la ekhaya. Umzala. Angizwanga. Ngiyakuchazela. Uyaziwa la ekhaya umzala uyena kahle unkosikazi because mina phela isikhathi engisihlala la ekhaya sincane. Yeah. Uyacabanga mina ngifika ngoFriday mhlambe ngifike Saturday ngihlala uSunday Monday sengiyahamba. Mhlambe ngihambe ngoSunday the whole week wazwakhe lo. Ngisho ikamera lami lakhe. Ukuthola kanjani lokho? Sengikuthola ke phela. Yazi endaweni kuye kube khona lo makhelwane okuthandayo. Noma bengeke phela bakutshele angeke akutshele konke yena kodwa uzolokho ekuchathazela nje akafuni phela naye ukuvela. Hayi ngelanga ngifice kunezicathulo phansi kombhede ama slippers ngithi yazi nabantu besozisana ama slippers mangithi hawu ngiyashanela ngiyadonsa hayibo qale kuphuma elilodwa hayi anginawo ama slippers akanjena mina ngiphinde ngidonsa hayibo ngimbiza ubhuti ama slippers atho hayi awamzala umzala wafika la ngicela ukuthi angiklinele lana shuthwa wakhohlwa vele okay uzothini ngithi hawu bese wakhumulela nama slippers endlini ngoba phela iwona esihamba ngawe endlini hayi no ngongana nje futhi ngithi no okay ayikho inkingi hayi ahamba ama slippers kusho ukuthi ahamba ngendlela ahamba ngayo angazi. The following week ngihlangane nomakhelwane ngifika ngalelo sonto ke kwakuzoba neholiday ngoFriday ngabuya mina Thursday ntambama ngihlangane naye lo makhelwane asimakhelwane hawu washasha wafika kule weekend
Ngithi naye ngisho holiday kusasa. So angisebenzi ngenzela ukuthi nje ngibe nesikhathi. Athi hayi asasi. Yabona umuntu once waqala washo njalo. Inkulu indaba. There's a story behind. Ngithi nahawu kunenkinga yini kanti? Athi hayi ukuthi angifuni nje ukukhuluma indaba zabantu ngoba phela sengithe. Ngithi navele usoshiya abanje usuyiqalisa usuyiqeda ke. Ngeke vele ngize ngiqhathe ngithi usibani uthe angisona isilima nami ngimdala. Kwenze njani? Athi hayi ibhlungu nje lento esiyibukayo. Ngoba phela manje wena uboni kwenzakalani. Wena wedwa futhi ongaboni la ekhaya bayazi yonke indaba. Hawu. Kanti kwenzakalani? Athi umzala ndini lo mpumbulo wakho akho mzala la wenze besilima wena. Hayibo. Hayi ngafuni ukuyikhola. Ngithi ngifuna ukuyibambela. Cause phela into oyizwa ngabantu ngeke wazi noma usikhulunyiswa umona lo muntu. Ngithi naye kulungile kodwa ke ngeke ngize ngikhulume lutho cause angifuni ukuthi nawe ungene enkingeni. Hayi ngihambe futhi nami ngifike ekhaya nje ngingashintshi ubuso ukuthi khona sengizwile ngibe yimini. Ube normal. Kodwa inhliziyo I'm sure. Ithi khuluma ngithi hayi awuwehle wena. Yabo nje uyakhuluma naye lona angisekho kuyena manje ngikulanto engitshela omakhelwane. Kanti uzokhulela usisi. Umzala ndini lo. Uma ikhulela umzala kube ukuthi ke phela ukhulelwa anginandaba ngifuni nokwazi futhi ukhulela isoba nakuzona ezami. Yeah. Ayaxoxe lokho exoxa nje ubhuti athawu. Usibani uvele sevele wakhulelwa heyibo. Hey engabe ubani ubaba wengane ngithi nakufika ngabe uyamazi phela wena ethi umzala wakho. Ngithi umzala wakho. Ngabe uyamazi futhi nawe usunale information. Yebo yabo nje ngisho vele ngokumbhuqa kodwa nakaboni. Ngithi fanga ngabe uyazi phela njengomzala I'm sure uyazi. Athi angimazi mina lo uyaphithizela lona. Uyumuza uthi uqoma usibani uyezwa kasekho usibani sekhona ngithi but that ngenhliziyo ngenza isilimo. Hayi ngingana kanti after esetetileke usisi igula ingane. Okay. Igula ingane igule ngalendlela uthi yesibhedlela. Before yesibhedlela bafune iambulance kufanele ambulance ingafika ambulance. Uma ingafika ambulance angithi vele kwakhiwe lokushini. Hayi bafike bazocela imoto. Hayi bona nangumzali egulelwa ingane la sicela imoto hayi aphuthunyiswa isibhedlela vele sikeduze. Ngithi naye akahambe inkosi yami imoto ikhona. Athatha imoto baba sibani banamhambisa. Ahambe esibhedlela. Hayibo mangabe ingane igula ngibone kuvungama wonke umuntu nje la endlini uma nawe uyatatazela. Hawu. Ngithi mina hawu kwasetatazela wonke umuntu. Ngihlanganisa ngithi ngenzeka nje yakhe lengane. Hayi kodwa futhi ngibe ngithi awakakwazi kuba khele singaleyo ndlela. Iba ucabanga ini kodwa ke conversation yakho nomakhelwane kuleyo. Ngicabanga leyo nto phela manje ukuthi hayibo base betatazela kangaka kusho ukuthi ngempela ngenza ukuthi lengane yalo. Kodwa futhi kube kuthi kimi ukuthi hayi akakwazi. Ngoba phela umyeni wami mina ngimazi noma ngathi uyaganga abafana bayaganga bonke kodwa nje ukuthi usangaza azalisa ingane la eduze kanje yo. Hayi ingane ke bahambe baye esibhedlela. Kuhambe yena ubaba wakwami angisho yena drive imoto uyothatha ingane kamzala iwe esibhedlela athi uma hayi nami ngiyahamba. Okay. Hawu yeni bo yankulu indaba. Hayi bese ngithi hayi nami ngiyahamba ke ngoba ngiyahamba. Hamba phela nawe phela umyeni lo hamba. Hayi ngigibele sihambe sesibhedlela kanje siphelezela umzala manje ugulelwa ingane. Kanti sofika lapha esibhedlela ingane izogula ngalendlela kuze kudingakala ukuthi hayi kuzofunakala ukuthi baba wengane abe khona ngeke kwenziwe izinto iprocess baba wengane engatsheliwe. Hayi ngisho ngenhliziyo ukuthi hayi soke simbone kubaba wengane. Ngibona le yami amehle bheje babufu ke makuthiwa kudingakala baba wengane. Isho imnyama into. Ngathi ngiyabona. Ngibona ibheje amehle ibe bufu. Buya amazwi kamakhelwane hayibo lungethi heqe uvalo sengicabanga ukuthi konje inkosi ngenzeka yini kube yena ngibe ngithi hayi akwazi hayi athunesa hayi socela baba wengane azosayina kuneform ekufanele ayisayine because iprocess yinde la ingane iyagula kufanele yenziwe nama operations so ubaba wengane kufanele abe khona sure abuzwe kumzali ubaba wengane dingakala yena phela manje. Ngibone ebheka ngapha angithi ngihleli la mina umyeni wami uhleli ngapha esayidini ngakumina umama ezala ngapha
usisi ungali. Ngibone ebheka. Hayibo. Ngicela utshathi wangathi contact dryer ekhanda lami kwangathi ikhanda liya twist ngazi kwangathi kwenzakalani. Ngezwa ngivuvukala lezi indawo. Simakade. Ngithi mina hayi ngingakhulumi. Asukume. Uhusband. Ngithi mina hayi twacela kalibaba wengane ngisho kuyena. Asukume. Ngithi hayibo twacela kalibaba wengane. Hayi wena. Athi mina uma wengane. Uyacabanga ngizothola leyo ndaba kanje. Caca kwavele kwavuvukala ikhanda. Ngasukuma angikhuluma ngalutho ngavele ngasukuma ngahamba ngaye emotweni. Nhlanhla leyo vele nami ngiyakwazi ukudrive. Ngamhlitha ukhiye ngahamba ngaye emotweni. Ngangena emotweni. Angazi noma fana ngikhale. Noma fana ngilwe la esibhedlela. My goodness. Uyabona nje ama emotions avela ahlangana kwathola kwathi. Yeah. Angazi noma fana ngilwe ngizolwa kanjani nomuntu ogulelwa ingane. Ngeke phela. Ngizolwa kanjani? Ngizolwa kanjani noma mamezala? Mana ubuwazi. Ngoba phela wayesebheke phansi asethe. Yo. Ngithi ma kanti lokho nithi umzala nje ningenza isilimo. Yo. Athola kanjalo indaba Hawe ma. Into engafike ngayenza mangifika ekhaya ngafike ngapheka impahla zami engidinga ezibalekile kakhulu ngapheka. Manje ngiyacabanga ukuthi le moto phela ngeke ngihambe nayo. Yeah. Le moto yakhe. Eyethu vele ngoba sishadile but eyakho usebenza ngayo yeah. Angazi ukuthi kwafika nini emqondweni wami ngifonele one of his friends ngimcela ukuthi ngicela azongithatha. Ngingamchazela istory. Athi na hawu upho sibanibani ngithi naye usesibhedlela kanje kodwa akukuphi. Ngithi nje wena ngicela uzongithatha mangibeke nje rank. Uqedile. Ngiyenzeka ukuthi abangani babazi nabo. Sure babazi. So isilima nje kwakuwena. Mina iyona into eyayisingihlanyisa kakhulu phela. Iyona omakhelwane bayazi. Yisemzini la even umamezala wami uyazi. And I'm sure nobaba wayazi ukuthi phela wengahlala ekhaya esebenza kodwa wayazi ngoba phela mase nixoxa lapha ekamereni ziyaphuma indaba. Sure. Hayi ngayihambela ngazile ekhaya. Endleleni ngathi nje angazi kwenzakalani. Mangifika ekhaya athi uma hayibo angijwayele ukufika ngedwa ekhaya. Yeah. Mind you. Mangifika ekhaya ngifika nomyeni wami ngemoto. Namhlanje ngizofika nesikhwama ngama-taxi. Uma nje wavele wasangana uma kwenze njani? Uphi umkhonyana? Ngithi mina ukhona. Uyasebenza ngimshilo uyasebenza. Hawo. Awujwayeleke kodwa ukuhamba wedwa. Ila ngafika ekhaya ngakwayima kubuyake. Konke ke manje ngasithihla ngangena ekamereni ngasithihla. Lapho ngikhalela hayi ukuthi ngikhaliswa ukuthi uchithile. Umadoda ayachitha. Kodwa ngize ngibe silime singaka. Lo muntu mangingekho uyena unkosikazi la ekhaya. Ngoba ngisho ngingekho makade ngibuye ngathi kade kukhona umuntu osifazane ekamereni ku clean obvious basebenzisa ikamera lami. Lapho nawe ucanga ukuthi umzala. Nomama ngala ukuthi umzala. Nomama ngapha uthi umzala. Kodwa abantu bayakholwa. No sisi. Wonke umuntu umzala. Yo. Wajuluka mina. So usho ukuthi ke na makuyimicimbi ekhona. Ukhona umuntu uyazi. Endaweni uyaziwa lo muntu. Kahle lo muntu bekunkosikazi wesibili engabe wesibili engabe oqala ngoba phela ngibazi baqale nini ukujola. Mhlambe mina owesibili angazi. Kodwa nje yena nje ube umuntu owaziwayo nje. Wathini umyeni wakho ke esebona ukuthi usuyitholile indaba? Ngithi akhumbula ukuthi incwadi amafoni ayingekho ngalesa sikhathi. Ngifike ngahamba ngalelo langa le incident lelo ngahamba ngabuyela ekhaya. Ngakusasa wafika. Wafika ngakusasa useze ekhaya manje. Angifuni ngisho ukumbheka. Ngoba wafika ngisegcekeni ngavele ngangena ekamereni ngavala ngakhiya. Uma ngakamxoxela ukuthi kwenzekeni. Ungibuzile phela ngathi uyasebenza. Uma useyafika ekamereni hayibonanga ubaba sibani banesangweni ngithi hayi attendeni ngisabhizi. Hayi uma hamba ekuyena avula igate angene abingelele bahlale sitting room ngiyabezwa bayahleka ngoba abantu besilisa. Uyahleka noma as if nje akwenza kangalutho. Futhi uyabona shothi uma akazi lutho indlela amuyikhama ngayo .
bese athi awu ngize kulo mama ukhona athi maye ukhona lapha ekamereni awuthi ngimbize angazi noma ngimtshele manje uma ngizomtshela nini manje ngoba phela lento befana ngiyibike ngifika hayi ngiphume ngekuyena bese ngithi nje ma ngicela nje ngokukhulu nje ukuzithoba ngicela ahambe baba sibanibani angakathanda ukukhuluma naye angakathanda nje ukukhuluma naye angakathanda ukumbheka hawu kanti kwenzekeni kuyimaye ke manje umaye ehlohlamehlo kwenzakaleni ngithi naye ngizokutshela mama sesisele sodwa kodwa yena ngicela ahambe nje sobe ngimbone nje mhlambe mase kuphola inhliziyo athi uzama ukuncenga all the way from Greytown eyeBhulwa angaze ngikhulume naye ngagcina ngisho lawo mazwi nje ngabuyela ekamereni ngayivalela manje sengimtshelile ke sengiyamtshela kuma ukuthi hayi kwenzeke kanje uyabazi ke abantu abadala abantu abadala bezohlezi nje besupporta nento engasile athi uma kodwa ke phela kufanele niyikhulume le ndaba nomkhwenyana ma yini engizoyikhuluma nomuntu okwazi ungenza isilima phakathi emphakathini wazi ungenza isilima endlini wakhe nomndeni wakho yini nje ezoyikhuluma nalowo muntu athi pho ucabanga wenze njani ngithi naye ngicabanga idivorce sure hayi athi uma ngeke awume kancane mhlawumbe usakhulunyiswa ukudini ngithi wema ayikho nje into engisazoyo yini anye ngizophinde ngiyithembe kulo muntu ayikho into engisazoyithemba ngaye of course ayikho nje into engisazoyithemba noma ngathi usehlukene noma wengane ikhona ingane izobaxhumanisa futhi ngeke ngisho ngithi nayo iyohlezi isikhumbuzo kumina lengane so nje into yethu yagcina ingathi singiyamdivorceanga kwaba ukuthi ke sengihlala ekhaya mina ngihlalela ekhaya ngenhlanhla ke ekhaya nginamakhaya u2 elinye liseBhulwa elinye seMaritzburg in fact eMaritzburg nje maningi amakhaya umsebenzi wami vele useMaritzburg ngahamba ngayohlalela eMaritzburg ubezama ukuncenga epolisa ngendlela yakhe usisa ngaze ngikhulume naye angaze ngimbuze lutho angaze ngilwe naye ngavele nje akazishelanga ngithi ngoba angiyibona ipoint okula lo muntu osifazane emini hayi ngasebenzela ke ngiyasebenza ngibuyele ekhaya ngama weekend sengizwa ngomunye umngani wakhe uyangifonela uthi hayibo ukuphi ngithi ngisekhaya athi hayibo umyeni wakhe ave engaphilile hayi ngithi mina phela ukuba akaphilile ngabe sengiyazi ngabe mhlambe nabasekhaya sebengitshelile emzini athi naye mfethu ngicela bandlo zami uzombona akeve balisa ngawo ngithi hayi angazi ngizobona ikhona leya soft spot yokuthi phela umyeni wami mase kuthiwa akaphilile sekuzwela ngokunye yo kodwa nje wagcina eshonile ke bandla ngaya kuyena nakhuluma sasibhedlela sakhuluma waxolisa ngamxolela futhi kodwa nje kwaba ukuthi nje kini noma usushonile phinde ungibone ngoba ngicabanga le nto abangenza yona umamezala yena akwazi ukukhuluma naye umamezala ngakhuluma naye waxolisa naye washona before myeni wami waxolisa naye washo ukuthi wayengeka ingena indaba yengane angazi kanjani umuntu esenomfazi sure ngoba phela kwakufanele angilwele kokufanele angisho uma uphuma ekhaya kini noma engasakulelanga alimele iqiniso uyakholwa ngisho lo muntu umama kumina kwakufanele limele nje iqiniso ukuthi hayi ngeke ngane yami mina ngazi uma akasibani kuleli kamera la nje kulamagceke in fact ngazi sazi ukuthi wasilandela washada wena into yeni mani yenza ungcono ngayenzela le hayi la yena ubevuma lo mzala azongena lana agqoka amaphinifa atatazele adle ukudla okuphekwe uyena uyacabanga I can't imagine indlela wafila ngayo i-level of betrayal yabona nje kwababhlungu ukuthi ashone kwababhlungu ukuthi ashone because mina ngangisafuna ukuyiphiniselela kuyena hayi ngokumlimaza ngangisafuna ukumphilela impilo nje ngimkhombisa impilo ukuthi njani ngiriverse le babhlungu ngangizusabona because phela ngangisemncane ngalesa sikhathi ngangisemncane ngangisengaphinda nami ngishade mhlawumbe ngangisengaphinde ngishade ngijabule futhi so uNkulunkulu avele washeshwa ikhathi impilo yakhe so nje kwababhlungu phela ukuthi ashone kwababhlungu siyaxolisa ukuthi yena you had to go through all that hayi kwakunzima i-level ye betrayal engakanani higher grade engakanani uzobetray ngisho nawe umamezala yo and the whole sister-in-law nekadi nenja yakhona konke yazi konke
Ngoba phela I'm sure kwakumjabulela nalo mayifika. Angithi wakuphakela? Bayaphakela phela. Ithi ngabankulu ingabe isazekeka ababukele emakhaya. Hayi okunye nje uvesana uphele namandla nje nakubhozo ubuka ukuthi yabo le ngaphezulu kwami le angi-understand but ngiyazi ke nawe ekhaya mhlambe khona lo inkiyanki ubhekene nawe uyabuka ukuthi le ngathi yami ingcono le inkulu kakhulu ngeke. Siyabonga kakhulu ukuthi sibe nathi namhlanje kwisiqephu esithi ngabuyelana emendweni. Please don't forget to share, like and subscribe. Ngolongista ngithanda kakhulu. It's the Blaq Live TV.